Kodwa ngicela ucabangele umndeni wakho. Yazini kwakho. Ngicela ungihambele mthetho. Ngicela ucabange ukuthi sizonke isikhuluma ngayo. Hamba kwakho. Hamba. Ngiyamthetha. Kuzomele ukuthi ajeze uma efika la. Kodwa Sigananda mfowethu, dala ngasho mina athi nginezeni lo msebenzi wokusheshe ngiqede ngayo. Ngaba sifikanga kuyo yonke lento. Kodwa nje ile ndaba yolokugula akungiphethe kahle. And bathi abantu abanomdlavuza webele. Cha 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 cha. Sorry. Ngicela ungasikhathazi ngalokho. Ngikhona nje mina ngizokunakekela. Khohlwa amanzi eholidi. Hawu. Lungisa isingisi lapho leso sekuhlulayo. Awusondela bo Hayi hawu. ngiyamboza. Hayi. Ngizobuya baba. Hayi kulungile. Hamba ngihambe. Ah, okay. Mthethwa. Mina kabe yami uvele. Akulungile. Kuyahanjwa kuze emhlabeni kanjalo. Ah, usemncane kangaka Nkosi yami sewufelwe indoda. Yaphupha kanti. Wonke umuntu uhleli phansi uyadla, nase sekushoda wena. Hlala phansi phaka. Hlala phansi. Phaka impi. Wenze njani manje? Besikhona isidingo salento le noma bekumele ukuthi ukudla uma kungakufuni usho. Ayikho lento. Bafo ngempela ungenwe yini? Hey, thula manje ndoda. Hayibo. Kodwa nani ngingenela yini Jehova? Wephaka impi. Hayi ma, miyeke nje lona ungasixaki nje ngaye. Bazomthola ontanga yakhe. Kungani nje? Manje sizodlelaphi thina la? Mntanami uzama ukuqoqa la. Kuphela nje nalolo thando lokudla. Uzowona umoya wami. Inhliziyo yami eluyithathile uthando lami nawe luyanda nsuku zonke. Inhliziyo yami eluyithathile uthando lami nawe luyanda nsuku zonke. Hayibo, thisha usuyahamba. Sengiyahamba sis. Sesizakuthokozela ukuba nawe. Awu bakithi sijabule mina kakhulu. sis. Ulo thisha lo ophuma le Engilandi. Eh, mina. Hayibo, ngaze ngafisa ke noma ukuya eNgilandi. Hayi khululeka kanti nje uzoya wena sisi uma uzoyimisela nje ulalele zonke izinto engizothi uma ngiyifundisa eklasini nabanye othisha ozakwethu abazobe benifundisa zona. Uzoya phesheya. Awuzimisi hayi, sokubona kusasa. Okay mama ngizonibona kusasa nibe right. Bye bye. Okay. Sengiyombingelela. Hawu, ungambingela. Awuboni Cha. ilanga liyashisa. Hhayi ngeke naye umisa ayine uyayishaya lapha. Cha kodwa nawe ubhabhelane nje uma seyifikela nje naye. Hayi bo, angiphaphi, kade ngiyomvalelisa nje kuphela umisi. Njengoba ungaboni yini. Ngoba iyambingelela nje maqede bese sithi bye bye. Kodwa nawe nje isikhathi esingaka nje yini? Lalelani-ke nginichazele, loya thisha loya uphume eNgilandi. Futhi nginesiqiniseko-ke manje ukuthi sesizophasa kangcono. Eyi uphume eNgilandi. Engilandi. Nengilandi, cabangani-ke mina-ke sengiphume eNgilandi. Yo yo. Angeke uye lapho. Hayi kodwa bamuhle wayethi. Ayi ngivele ngabona-ke. Usiyamfuna. Ngivele ngabona-ke nangobe kungoma uyayona. Hayi asabe. Ah. Hey, uza kahle, ungabusabaleka. Kulekani bafana bami, angizile ngokubi niyezwa. Manje umzezeke lo. Lo mdlalo omnandi kabi ufuna siwudlale namhlanje. Uza ngapha. Uza ngapha. Ngifuna lapha lo eh. Uzobejikeka ukungithola kahle. Hale wale ndaba ngiyesaba mina nje. Hey, hey wena. Madoda, madoda, wena. Manilana la. Yabona la yilo. Hamba lona. Os. Yabona ke lo mdlalo lo. Udlala kanje thu ngapha. Uyapha wena sokusakaza. Thu ngapha. Thola ngapha. Mana la. Enza njena ke manje. Uqala ngani? Qhela. Enza ngapha wena. Niyasabana leli. Ngiyamsaba mina. Uyamsaba? Ngiyamsaba. Ewe, leyabala encili le bani. Ngayike maye kanjalo ngithanda injena ngibambe kanje. Ukubaleka wena ngizokufuma ngempama wena. Woza la wena. Was. Ah, wena enhliziyweni yami. Lemsaba. Lemsaba. Leyabala encili. Ekwakhe. Ekwakhe. Awusona sona. Hayi, phela bengasho phela umbulale phela hawu. Manje siyadlala la la iqalile la. Ngeke. Hayi. Ngeke. Hey baba, hey. Angimpi. Uyaphupha buku njani manje? Lokulala emini lokhu indaba kwenze njani? Yonke inhamba kahle. Kwenze njani? Ya. Zonke izinto zihamba kahle fanele. Hayi. Njengoba unjena nje. Khuluma ndoda. Hayi. Amaphoshana nje angathini. Ungasiqali ngawo. Fanele. Ngicela ungikhela amanzi lapha endlini. Ukuthi amaphoshana kodwa ufuna namanzi. Ngiyophelela wona. Fanele. Hlala phansi la kancane. Hayi kushubile baba. Kushubile. Nginamaphupho amabi athusayo. Ungafunga ukuthi nginabantu abafisa ukungibulala. Ngikhuluma kwenze njani? Ensukwini nje. Ngisanda kuphupha ngathi ngisesizibeni. Nomuntu engathi uyangikwalezisa emfuleni. Uyangikwalezisa bafo. Uyangikwalezisa bafo. Kuleli elinye ngiphupha sengathi ukuthi ngiyahamba ngisendlini kodwa nganoma la ezandleni ngilimele noma kodwa ngibona sengilimele nginegazi kodwa ezandleni mangihamba kusalele igazi. Kuleli elinye ngisesigangeni ngiyabaleka kunomlisa thizeni uyangijaha lana. Fanele ngiyakutshela into ofisa ukungibulala. Hayi nongayisho leyo nto. Engiliphupha nje manje na-ke kunekhehle elidala engingalazi linginikeza isikhali ngitshela ukuthi mina fanele ngiliphindisele kwizitha zalo. Ngihlangana nezo zitha lezo mina. Fanele ngiyakutshela. Awulifanisi lelo khehle lelo. Angilazi nanokulazi. Fanele Ubaba wagcina ungazi nawe ukuthi kwenzakalani ngobaba. Indaba yababa mina ngiyazi. Kanti kulezi insuku nokumcabangana kakhulu futhi. Kwaziseke nanomama bengakazi ngimchaze ngayo yonke le nsamba sekenzakala. Na baba. Kuzomela ukuthi umtshele umama ngale maphupho akho. Amaphupho hleze kunendlela mhlawumbe kunento ekumele siyibone. Ngeze ukuba leli khehla leluyena ubaba. Kuzomela uzame ukukhuluma nomama ngendaba yanamaphupho. Ngiyaziqhenya ngawe ndodakazi. Ngoba usebenzisa nje ithuba lokufunda ngendlela olisebenzise ngayo. Abanye bayalithola kodwa balilahlele endleleni. Ulithathe wemuka nalothuli. Ukuthola nomsebenzi, uthola umsebenzi ke khona la endaweni yakithi edeleleke nakangaka. Kodwa isizoqhakaza. Akusagcini ke lapho ntombi. Sekuqhakaza nojaba. Mina bengithi asenzeni umcimbi mano baba. Bese kuthi umuntu ngamunye ngamunye athole isibhukabhuka senkukhu. Kunjani? Kuyababa. Kuyababa. Uyamzwa ke mama wakhe. Ngimuzwa kahle. Ngovuvu phela nenkukhu. Isifiso sami mina boCaba ukubona lo mndeni uhlezi usekana njalo kuzo zonke izimo. Okunye-ke sesibhale engafanele ukukhohlwa. Uma nje sewuhola, iholo lakho lokuqala fanele lize la kumina njengobhuti wakho omncane. Kunjani lokho baba noma? Kuyababa. Inkukhu, iholo, konke kuya. Bayasichitha lo muntu lapha ekhaya. Konke kuza kuye. Ayi akezwa baba uVusi. Cha, mama, ngiyabonga kakhulu ngokungiseka nothando eningibonise lona njengomndeni wami. Kusukela ngile phesheya kwelwandle ngaze ngabuye lapha ekhaya, ngezandla ngidlula ikhanda. Phinde ngibonge kakhulu kuwe baba. Ngiyimali zakho oyisebenzisile wayichitha oyisebenzele kangaka ukuthi ngiyofunda le phesheya kwelwandle. Ngiyabonga kakhulu. Ubusuzwileni ukuthi phela untombazane lo kamakhelwane wakho akaseyona intombi nto. Phela ubanjiwe emhlangeni. Okusho ukuthi le ngane kamakhelwane lona vele ibikade wenza lo mkhoshosho wayo. Ngempela. Kungabonwa ukuthi yenza kanjani lento. Okusho ukuthi ithenga lento yokuthi lezi zitifiketi zayo unina bese ecabanga ukuthi isalokhu isayintombi nto. Ngoba ibanjiwe phela emhlangeni. Ithe mayibamba umhlanga phoko. Yeka wena. He, ubungabona, ubungamuzwa umama esethethe ethi hey, ingane imgilile. Angimkholwanga ngahamba ngaya ngale kwamakhelwane lo munye abahamba naye ngathi mengithi ngiyezwa wathi impela kunjalo. Mamela indaba zabantu yekani. Ah ke phela ingane bangilethela zona ngesuku. Zokufaka enkingeni. Sengizokwenza njani? Hayi bo. Cha, uphela hey, hayi ake nguye ngoba ngiyakubona wena awuzazi indaba. Uthatha kancane. Phela wena uhlezi uyivalele lapha endlini. Awuzizwa. Ngoba Ubokuphume uzozwa indaba ezinkulu Nkosi yami. Ey futhi wena. Hayi. Hayi. Nobisa lukho lapha kwakho. Ikona okuzele la. Cha phela yawo. Phela ngithi ngokulethela into ezimnandi oba wena awuzizwa indaba uhlezi uyivalele endlini. Ubuzothatha Wekhanyo. ukuba bengingekho. Awubheke emnyango, ngase khona okokotayo. Ninjani sisi? Siyaphila kanjani bhuti? Hayi ngiyaphila. Bengisacela ukubuza ukuthi ngabe ikhona kwamthetho lapha. Uyabe khona kamthetho ngakusiza? Bengithunywe ubaba webhosi uthi ngindlulise naye incwadi khona lapha ekhaya. Oh. Ngabe sukaphi? Hayi nami akabangichazelanga okuningi kodwa bathi ngindlulise lapha ekhaya. Hayi siyabonga bhuti. Usuyohamba kahle. Usuyosala kahle na. Okay. Uyabona ke lo funda leli iBhayibheli lakho leli uyazi ukuthi likuvalele izintweni ezimnandi. Ngoba wena uvela uduve endlini njalo ngapha ngaphandle ziyabuya. Kanti linginika ukuthula emoyeni yazi. Kanjani we MaMthethwa okubeni okwenzeka lapha ngaphandle ungakwazi? Ngoba indaba ngizwani nazo. Kahle MaMthethwa siphila ngazo. Hayibo. Wekhanyo kanti ubani loyo? Uxolo ma ukukulindisa. Bekumfana nje thizeni ebelethe nansi incwadi. Usivelaphi ubani? Abangisachaza-ke ngoba nayo ithunyiwe. Awu mamthetho abakithi asivele siyivule sibone. Kodwa Manene, usuthanda indaba ngaleyo ndlela. Hayi. Nehlule. Uyazi ngikhathele. Ngicabanga ukuthi ngiyophumula. Hayi kanti-ke cha, mina ngisazohlala nje. Hayi cha kanti ungakhululeka Gani, ungakhululeka. Awuhambe nje uyohosha ezinye iy'ndaba. Sukuma nje, sukuma sambe. Oh, hayi. Angeke phela wahlala mina ngingekho la. Angithi ubuze kimi. Akunankinga-ke wemamthetho. Awasambe Gani. Kodwa phela ungakhohlwa ukungitshela ukuthi kubhalweni la. Khululeka ngizokwazisa. We Khanyo! Yebo ma. Awuze ngapha ntombi. Ngizocela ukuthi uvule le ncwadi. Lalela-ke. Uzongivala lokhu kwakho. Sizwani? Yebo ma. Funda-ke. Awu mama, ngabe ikhona incwadi ubuyilindele? Lutho mntanami. Awuthi ngibo. Ifundeka kanje. Isenabelo sefa nemibandela ngokucacile kwefa likaphaka. Yima yima. Iphuma phi? Iphuma kwenkantolo enkulu ngegunya lommeli kababa. Kulungile noma usungayivala. Hawu ma, bengingakaqedi ukuyifunda, ithi ngiqhubeke. Ngithe vala. Letha la futhi. Ngicela ungabuqhubeka konke okwenza. Ngangoba bathi Sedlula amadoda ngangoba bathi Sedlula izinsizwa ngangoba bathi Sedlula amadoda ngangoba bathi Hey! Hayi! Sedlula Yena ubaba bengingamazi ngempela kodwa uma sewucija kanje mntakababa, uma sewenza kanje. Ungikhumbuza inyambuso uqobo lwakhe. Sedlula izinsizwa Kuyiwaphi? Usuqonyiwe yini? Awu, bafo. Isho ungaloku uthi awu bafo yakuphi intokazi? Uyithathaphi nje mina usongikhulumela indaba zokuqonywa? Hawu. Ufuna ukuthi nje awazi lutho wena ngosuku lwanamhlanje. Yini? Kuya waphi? Hayi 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 phela kama inkinga yakho uyibhotela Hayi, kakhulu khona, wena. Uyibhotela kakhulu nje wena. Ubuvele ungeke uzeyazi ngosuku lwanamhlanje. Uyabona ke namhlanje mfowethu, usuku leyinsizwa. Usuku lethu ke namhlanje. Siyodlala induku mntakababa ngoshaya umfana khalunini exhibeni. Awu, sukani niyeka madoda. Hawu, sengiyiphethe yababa madoda we. Hayi. Ngiyakutshela ngiyambozi. Angeke bakushaye kodwa ke wena. Ubani? Ubani? Wena. Hayi bo, we bafu. Mangibuka mina ngiyivaka mina. Hayi ngishawe mina bafu. Uzoshaya bona. Ngiyoshaya abafana Bese futhi. utholani ke ngalokho? Uyabona ke lapho ke mntakababa. Ngiyobe sengihlonishwa isigodi sonke lesi. Angiyiphathi abesifazane. Bobe sebezizela bona. Sekuthiwa sifuna lela khakhula konyambosi. Sifuna lela sokana konyambosi. Sengiyisoka lamanyala mntakababa ngiyakutshela. Nina yangigulisa lezi zinto, lezi zinto lezi ziyangigulisa. Udoti wodwa lo. Bafo woza la. Kufake entweni. Yeka lo msangano lo wenza. Bazokushaya bakulimaze laba bantu. Mufuna amantombazane. Woza kufanele. Khuluma nofani, bafo yeka ubushimane yeka ukusaba amantombazane. Lalela ke mfowethu. Ayi. Hey. Lalela. Uma ungayazi into ozoyiphimisa njengamanje ngcono uvele usuke lapha. Kodwa udoti wonke lo. Wena yebafu. Uma uyibuka wena ungafundisa mina ukushela. Uyiva kunje wena. Uyibhotela ungazi lutho ngobunsizwa. Ucabanga ukuthi ungaba Lalela. Wena umnsizwa ubazi kahle kahle. Uyibhotela nje likama. Angazi ukuthi uzuzongibiza ngesishimane ungisuka ngapha. Futhi into engiyibona ingcono ukuthi uvele usuke lapha. Ungaze ngiqale ngikutheze lapha kuwena ekhanda. Hamba fanele. Bafo kodwa Hamba fanele ungishiye ngidle intelezi yami. Sishwalami yini? Sishwalami yini? Sishwalami yini? Sishwalami yini? Sishwalami yini? Sishwalami yini? Sishwalami. Shaya umuntu mani wena mani. Izondebe ibambe bafo madoda yakupha lo wawaphethe wena umthetho uthi ngisho kodwa My name is Boga. Waka Baga. Bambe lapha. Sangena isigodi semnyama sahlula Suka. Owakho nyambawo. Wakho mfowethu. Wakho mfowethu.